Sanibonani, umhla ka-8 December namhlanje, 21st anniversary, qeda 21 years emshadweni. Nangu mama efuna ukunibingelela osukwini lwakhe esiluhlanganisa u-21 years. Sanibonani balandeli bami. Namhlanje i-21st anniversary yami, uNkulunkulu ukuthi ngize ngiritshe le minyaka emingaka ngisemshadweni. Bengifisa nje ukuthi nani ni-celebrate kanye nathi kulolu suku, nokuthi siyabonga ukuthi nibe nathi njengabelungu bethu, nibe nathi nasifunza nababelungu, niqhubeke nokusupporta nje kamhlaba. Siyamthanda kakhulu kakhulu ukudlula yonke into emhlabeni. Fisa uNkulunkulu enisuke nikuzele kamhlaba, nisuke ama-aims nama-goals, uNkulunkulu angathi anganibusisa kukona konke enisuke nizokwenza kamhlaba. uNkulunkulu ahambe nani namadlozi akamhlaba ney'dalwa zakamhlaba, siloku zini-protecte njalo, niqhubeke nathi nokusupporta la kwamhlaba. It's 21 years today in marriage, at all it's 35 years sindawonye. So siyabonga nje kakhulu. Esikhona kungenxa yenu, esinakho kungenxa yenu. Kunalabantu abaye basibeke emkhulekweni, siyabonga kakhulu nokuthi makhona la bengabonanga kahle khona, bayakhona ukuthi bakhulume, ba-appreciate. Engathi nje uNkulunkulu angasinibusisa kule minyaka ewu-21 years. Ngifisela ukuthi nje kwasebelungisela izinto zabo la kamhlaba zibe multiply. Baloku befike njalo nje abantu. Siyanithanda kakhulu somndeni wakamhlaba. Ngibonge kakhulu ifamily yami yakwaMtebele, kaMtebele, ukuthi kukona konke ama-ups and down empilo baloku bemile besilawula. Kakhulukazi ngibonge nefamily yami yakamhlaba, noma abazali bengasekho, I wish la bekhona, bayabona futhi bayajabula kakhulu ukuthi kulesikhathi sisaloku sikhona. In as much abazali bengasekho, kodwa sisaloku simile, senza njengey'miso zabo. Ngicela nje uNkulunkulu asibusise kakhulu lolu suku. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu bakithi, amazwi lawa avela kumama wesizwe, umama wenu. Siyajabula kakhulu, 35 years in love, 21 years in marriage. Sihanjiwe le ndlela. uNkulunkulu sicela aphinde asigcine futhi size siguge sibe yikhehla nesalukazi, base kukhona abazukulu.